This is cute. Cutie. Sisindle ngicabanga kusexy. Ngishenze ngikhala mfune. Kuyangichaza le nto le. Sinhliziyo ngisendlile. Hayi-ke ukuthi asiwatholanga ama-McDonald. Njani? Guys, niwatholile ama-McDonald? Niwatholile? Niwatholile no? Can you please tap the screen? Tap the screen, guys. Nama ngiyazi lento engiyifake la ebusweni bami but ngibone i-cute. Iyangichaza. It's a big young shy, bangshaya ding dong. Big young shy, big young shy, bangshaya ding dong. Big young shy, bangshaya ding dong. Big young shy. Anithandi. Okay, let me remove it. Anithandi lento esebusweni bami. Lona nifuna ukungibona ngimnika amasobo. Lento le iyangichaza leyo. Angazi ukuthi wayinyama kanje. Ayikho mnyama kangaka mina. Wayimele ngibe mnyama kanje. Ayikho orange kanje. Angazi nje nga-orange kanje. Thank you, the really pinky one. Inkosi sana, ndiyabulela but kuba dark guys. Nakho aqhubeke ubemuhle njani. Ngoba ngiyinjena nje. Ngoba ngiyi-orange nje. Okay, ngicela sithipheni iscreen ke. Sawubona we. Ama-ID mana ngapha ngabambelayo bafika bababiza so angazi ukuthi ngento ebeyipostile asithipheni ke iscreen guys please. And manje kumele ngilande i-license yami ngifike ngayenza Ngishaya. Thank you, Amahle. Did you comment? Did you comment? Not the video that I posted, but guys, please go check the video and like and comment. Please. Oh, okay. Can you please tap the screen, guys? If I tap the screen, I'm because I ain't even live. My followers like 500,000, but life I mean about 10.
mina ngikaze ngabukelwa abantu abawu-10 ku-life wami mina wonke asoze. So kusho ukuthi abantu nje isikhathi esirong engingene ngaso lesi kuba life abantu babhizi. Hi Miyona. Kusho ukuthi abantu basemsebenzini guys, bayasebenza. Nami njengoba ngisemsebenzini. So yeah guys, don't forget to check the video on my story, like and comment. Check the video on my story, like and comment. Please guys, please. Thank you mama. Ngiyabonga. Bowupheke namhlanje? Bowuphekile? Intombi esithanda. Mthetho sawubona. Guys, weekend. Awu phela namuhla unanemali ngekuphela. Namuhla phela wena ubovu namuhla. Hayi Chico. Lapho sithi sifuna ukuyaphi konje nge-Friday. Friday. Yo ngibroke kanje. Asambeni sibileka. Akunanto eyisimanga lapha. Yi-Rubek ne? Special kids. Yi-Rubek ne? Yi-Rubek. Bathi angazi bathi yini. Yo. Mina sina ngoba siphuza utshwala sihluka. Yeah. Uma siphethe inyama sinejuice namanzi sishaya. Vele abantu abaphuzayo ibona bazoba nenkinga. Ubona abantu sebafuna lo kudla esikuphethe. Phela lo baba sebayifuna le nyama ngase ngavula ngakhipha eyi-1. Ngezwa wonke umuntu athi hawu kudla inyama sini ngathi nje le phela ngiyithembe isosi lo angiyiniki. Yebo. Ngisho ufathe nomoya wami wababuhlungu uphathe sekathi hawu abantu odla inyama uyancisha. Yo. Yawena lapho ngiyasho ukuthi phela mina le nyama ngiyibalile. Like bengiyetshela ukuthi khona abanye bazoya. That's umphathe shem naye I'm sure washo ukuthi amadonye. Yo. Inkinga ngangizopha bani Snow. Yo. Because uLebo ngangimzibeni azayithola sesime ngale. Phela ngale kwase ngathi sicashile kanti cha. Lutho. Sasibalekela imvula napho. Yiko ngithi mina ngifuna ukuhamba vele ngayiprepare. Mawuthiwa siyasamwe ngifuna ukuhamba nginento yami. Because udla kabuhlungu lapha. Uma usuthi ukhipha into yakho usuyabona ukuthi umuntu uyayifuna but uzomupha kanjani ungambalanga. Hi Wendy. Guys, please, I'm begging you. Can you please check the video? Alwande, can you please check the video on my story? And then like and comment. Yeah. Wendy Bay, please do the same thing. Go check the video in the post with Sami. And then like and comment. Come back. So like leave a comment and tell me, did you like the video or not? Hi Lady. Shout out to Alwande, Dani, Bincakazi, Livino, Nicole, Sis Masia, Kwanele, the BRC, Londela Tato, Mozambique Online. Hi.
I'm so hungry. Ngilambile, guys. I need to ngiyokudla nje manje. Zabazi. How are you, Zabazi? Ngikuthanda isidudla sento sisi. Thank you, Kwanele. Thank you. Don't forget to check the video on my story, Kwanele. And then ningene to the main post, like and comment. Please. Ningene kwi-story sami, check the video engiyipostile. Niklike kuyona leyo video leyo, like and comment. Please. Lindani sawubona. Noma hadevi. Niyaphila. Mutomele. Yo guys, I can't pronounce your name. Hi Lebo. You are beautiful. You are so beautiful. Thank you. Thank you guys. Ramos.